Ngiyaxolisa. Praise team. Ngiyeva ukuthi la ngayidedela. Ngamoshakala tinto. Manje ngive kahle la. Ngifundisekile. Bengikhona eDolo. Angifuni ngetimosha tinto. Manje ke ngiyatithoba lokukhulu bazalwane. Sisahlabelela ingoma yekumdumisa uNkulunkulu. Siya eCalvary. Siya kulesifundo lesibhaliwe labazalwane. Seliphethe program bhala ukuthi master program la sengiphethe bazalwane. Ubhala ethi lecture Mr. Thwala indandatho yemshado. Amen bathandekayo. Amen. Hayi masele isikhathi babethwala. Sitawusho sikhona le bazalwane sinesihlangane la ngaphandle kwayo le mfana. Oh my God. Amen bathandekayo. Sila ngoba kukhona le mfana liyahlatshwa bathandekayo. Manje ke imvumiso bathandekayo. Ayiphakame kuSimakade. Asukume babethwala eTetokodanga. Kakhulu lukhona Nomzalwane wathi asifihli lutho asihlebelani lutho. 1 hour 30 minutes. Uso ezoshada masinyane noKristu. Angithi bazalwane. Uma ke le ndoda uKristu ayindoda anika ibandla. Ibandla linalutho elingakunika uKristu. Lize. Sonke nowesifazane akana lutho fanele akumnike indoda. Akunari yokusikhamba kwesifazane yendodeni. Kodwa indoda fanele inike lowesifazane isibambiso. NjengoKristu lemshado ekhona ye ikhombisa ikhomba umshado ozayo webandla wokudlu nebandla. Angithi bazalwane okusho ukuthi kahle ke lokwenziwa nguKristu ilofana kwenzwe ibandla. Uma uPhesa indoda ibandla lingumfazi kungile mnikwe isibambiso ibandla alinalutho lingakunika uKristu ngoba alinalutho. Yini ongakuphi inkosi? Anoma ufuna kwethula ucala ucabathi yini engayiniki inkosi. Kangakanani inkosi yamakhosi? Awubowini phela. Bengiyini mina. So ke kusho ukuthi kahle kahle maza afushane bazalwane. Indoda efaka iringi kowesifazane. Ngumuntu ofaka iringi wesifazane. Nikole ke mama amadoda amanye ayifaka iringi phela awunasono baba ungazi. Nami anguhlohloloti. Cha siyaqhushisana futhi ukwaphatha kabi usheshe ungcolele siyaqhushisana ngoba vele uma ungafundi umqondo wakho awukwazi ukufanele ukwenze kule ndawana ongafundiswa kiyo so awunali icala lapho icala likhona ngilo ozawukwenza sofundisiwe futhi uma uyifaka safanele ufike ukhuluma hayi mama mina ngathi akufanele ugcoka lo. Hawu baba sonke mayini phela mfuna bonga inkonzo lisosela inkonzo lekufundiswa kanje ebandleni cala nini babe namhlanje bekufundiswa kona isolo nje bekufundiswa kona vele kufundiswa kona ebandleni nethi nebengivama kungayi uba siyalova phela
Siyalova ngithi bazalwane. Mina nje akuyazi cause beyilandela le bengingekho. Futhi lokulova vele ngumkhuba wala ebandleni. Angithi. Umkhuba wala ebandleni angakuva. Angakuva. Asathi nawo kamuva. Alright bazalwane, asiqinise. Asiqinise verse 4 verse 30. Omunye ngimele 5 verse 22 to 25 sengiyagcina ke. Ngithe ngizawufishana kakhulu, MC wami uzawujabula kakhulu. Ningamtsabukisi moya longcwele waNkulunkulu. Lena bekwaluphawu ngaye. Kuthi mate kube lilanga lekuhlela. Lokusho ukuthi le ring onayo yemshado ayisiyo file bese uyayisusa. Angithi? Ufuna ukuthini ma? Uyangichaza uyakhuluma bese udwa amahloni asengimbuza. Mathi ningamdabukisi. Uma kuthiwa uyamdabukisa, futhi kahle kahle wenza into engamjabulisi, emenyayisayo, noma into ezamsusa endaweni la elikhona. Okungenzeka akushiye, basomdabukisile, akasahlali lapho efanele khona. Lokho ukuthi bazalwane, sowususa le ring akufake yona ke manje uJesu. Soyisusile wena. Awusesiyeke manje wena umakoti wakhe. Soyisusile lo phawu. Awezigisa zathi uphawu. Isayini yabazalwane. Uma umzalwane ngenalo lo phawu lolu, kusho ukuthi ngeke kahlwithwe. Ngoba manje mase sekukhalicilomo, akunabuka ukuthi wena uyakhola utshani, but uma ungcwele uyawubona la kunophawu lwakhe khona. Then athethe nyuke. Angithi bazalwane. Makungekho lo phawu, futhi awusenayo iring wena usaqualify ukuba ngumakoti. So usele. Okungukuthi sowufake iring ngenkani yomphiko uKristu. Wabasukale kungenale, awuhlali kunalutho emnweni. Akuhlali kungenalutho. Kwaphuma le kungena enye. Sengithi MC. So ke ningamdabukisi ke bazalwane. Shothi mase ushadiwe uhlanganisiwe, wena wesifazana sonikwe le ring leyo, eyisibambiso nesiqiniseko ayisaphumi. Wayikhipha khona into somdabukisa. Uyabuza sekwenze njani? So umusha futhi noma kushade kwesibili ndawuthini? Yebo baba. 5:22 kuya 25. Efeso. Ngifundele bazalwane bafunde imunye phela. Bafati Uzaza ngithethe babedlamini athi selokulima ngesithobati sakhe. 5 verse 22. Bafati thobelani. Ngoba akekho la. Ningamtshela. Funda uzaza afike babedlamini. Bafati thobelani emadvodza enu kungathi kusenkosini. Okay. Awuphinde futhi. Bafati. Phinda futhi. Bafati. Umsebenzi walelo fakwe iringi. Ngoba yena ulubhamba ngithi bazalwane. Mathathwa lo bhamba ukuthi sithele uyalethwa. Mawushadiswa awushadeli. Uyalethwa. Kunendawo yala kufanele sifike sifakwe khona. Lusala uthobile njengelithi elungiswe kwalini nasokwakha indlu yenkosi. Kufuneka lwenze njani? Luthobe. Ayisho ukuthi bafazi thandana amadoda enu. Alikasho njalo ngithi. Walithe thobani. Futhi mawuthobile akukho ozawukwenza okuphambene naye. Ngoba sokwenze lo phawu lokuthi uyakuthatha ngithi. Kodwa ke chubeka ke seniyathoba ke nini. Ngobe indvodza iyinhloko yemfati. Njengoba naKristu ayinhloko yelibandla. Lize lethi ungathi kusenkosini. Yaba selewa promoter lamadoda. Selewa promoter amadoda. Uthoba ngathi kusenkosini. Uyabona usekubakhulu man. Usekubakhulu kanye akufuneki akuthandeki lokuhlonishwa kakhulu ngathi soyamgcilazo omunye umuntu. Kodwa nje thobani thobe ngathi kusenkosini. Ngoba sekushivesi. Angeke futhi nitshelwe ngenkani. Uma ukholwa yenza. Ngoba uyakholwa. Ukuthoba ukuhlonipha kakhulu angithi bazalwane.
uma kuthiwa lokuzenzisa uyakhayitisa kuthiwa uze ufike no ubingelela umfundisi ucishe ukushaya ngedolo phansi uzokhokhozele ungathi khona okubuthayo hawu phela soyahaladisa la ikhona kuhlonipha ayisoyahaladisa hlonipha kahle nje lokusithile kuba bokwenyoni ngashaya ngesila phansi hawu hlonipha kahle nje phela kungakhomisiwa gcilaswa awugcilazwa neni kwenza inkonzo yakho noma misibili usibambe nje uchawule kahle chawule uyasiba sisitile nale sangasho tasita uyabona aniyambona awusume ungangicaba ungabi mude kwenza mina bona ya uyagoba goba ya wasofuna kwamde ngaplasa phansi chawula uyabo angihloniphile bazalwane kwaye sashosha phansi soyangalatisa songaze ngimsukumise sodlala ngampela ntombatana ngumntwana nikodwa phela songalatisa akamhloniphe kahle ngisho bona uthi uhloniphile yena mase enza lokhu wasasashosha phansi hawu kahleni kanti senilaba abakudala bakangwane yini kwentiwe enkosini lo nayi lapha kuleya moto le ucale la ngamadoda yabona vele kudlalwa ngami la bayethe hayibo uyawufika nini le selobongelela hayi sine sonipha nje amadoda kungathi kuJehova angithi futhi kunale hlonipho cedela ngobe indoda inhloko yemfati njengobona Kristu ayinhloko yelibandla yena ungumsindisi welibandla leli ngumtimba wakhe ngakho ke njengoba libandla lithobela Kristu kanjalo nebafati abathole bele emadodza abo kuko konke madodza yini wasujangala kumadoda awusafuna ukuthi ngikhulume sojaka kumadoda okay ngisona sakhuluma ngena kumadoda akasafuni ukukhulume la madodza ngena kumadoda thandzani bafati benu njengoba na Kristu alithanda libandla wanikela ngekuphila kwakhe ngenxa yakhe so uyathena yajabula bazalwane ngoba besifazana seniyajabula ngoba sekusemadodeni ngasuke ngibuye lapho bula wenze khona okusho ukuthi ke iringi ifakwa indvodza ifakwa ngumuntu kwesifazane ngiyacisela lapho nedile futhi okulandela lapho ngoba lo wesifazane yena athathwe emzimbeni wendoda uyathoba kuzahlale kahle kulomzimba akithi bazalwane kodwa lamadodana ane order anikwa wona ngoba awusizi igcila zabo lesi kodwa iorder yakhona ukuthi babathande angithi so umthethe phela umfanele yini ikhona evidence ovelena kusiqiniseko kumfakile mthande phela iorder ke thatha kaMaNkulunkulu le kungakho ungeke umbone unkosikazi womzalwane asamabondo bondo makwenzele kwamphunyukela bakuyaphunyuka phela bazalwane ngesicala manje ukansatha mshabani bazalwane ngacala mama kuyahishwana ezindlini zabazalwane sathana uyajika ithambo cha angasho kushayaneke angisengalikhumule kushaya ngithi kuyahishwana lele ngithe ngeke umthola umzalwane asamabobo unkosikazi wakhe ngoba uyamthanda angithi ngithi ke kuyenzeka usathana jika ithambo la emakhaya enu kube nibe mcondo ningabe imcondo munye kodwa sekudinga ukuthi le ndoda ngoba phela mangabuyele emva nasekumsukeli sathana sathi ungenile bazalwane ngeke sibuye sikhulume ngale ndlela uyangena sathana kumake nje angena kuEva futhi bese ufuna ukuthi amtshele baba ukuthi asenze ukuthi uma le ndoda intengentenge izawungena lapho ilahlekelwe isihlalo sayo make abe inhloko indoda
Ilingise nana uthatha unkosikazi wasebukhosini. Nkosi. Nkosi. Akhuluma umfazi. Nkosi. Uyakusho njalo vele. Wathatha kangwane. Uyawushosha kokuphela windoda. Ngisho ekhaya kakho kuyathi uyakamake abani, hayi kathwala. Ngoba uthethe kangwane. Eme wena yena nabangwane lapha ushoshe wena. Nkosi. Ngo nale khaya uzakuma vele. Ujayele phela. Hayi lapha ebandleni. Naso la sathatha order yanda. Wale nale ekhaya ni kangwane wakho wale. So uyakholwa phela. So uyakholwa. Akushintsha le khambe kathwala engabi kamntwana enkosi bani. Ukami. Ngoba ngiyinhloko. Madoda athandani ngabo mkeke. Bafazi thubelana amadoda. I-evidence yini? Yiringi. Ngiyawushiya lapho lesikhathi ngangisicede. Ngiyawucela munye basimela nami kusayinele mkhulu. Angicele yena ayisayinele incwadi ayilungisa la yona le khona basala. Bese uyathatha emsemva kwakhe. Isikhathi sakho sinengishiye hour lonke angithi. Ngiyacela mkhulu. Awufaki signature nami kusayinele iso. Namhlanje ngifaka isithupha. Hamba sanda buya sana. Nakho kona ke. Somana ngagula ufundisile uqedile kule nasingana yakhe lebekafundisa ngayo uqedile la nami ngake ngathinza ngaka lo ngathi mhlambe singeni sosala ngakhuluma kude le ngwenze dawo siyabona